Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwi enduduzo esikhundleni zokuxhumana ngezindaba zokudlula emhlabeni ngokukhulu ukuzuma komculi kaMaskand sengozini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usidionele likhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakantando mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Usedlulile emhlabeni umculi kaMaskand usiqebulani waziwa ngelika sengozini weqembu lamajobe. Lo mculi wazakhela olukhulu udumo ngesikhathi kudlala amaciko wayenza ezibukwayo ebholweni. Kuvela indaba zokuthi akasekho emhlabeni, kube ukuthi ube esengozini yemonto wabe esedlula kanjalo. Abantu balokhu bewafake njalo amazwi enduduzo khona lapha ezikhundleni zokuxhumana. Ukuzana impungosi uthe awu bafethu ukufa waze waba inuku, sengathi ke ungalala ngokuthula mfoka sithola. Awu bafethu ngazi nokuthi ngithini. UNomathemba Ngubeni uthe rest in peace. Wiseman Langa uthe sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula, siqemeke ingozi engeqiwa ntwalo. Bafethu lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo, sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Ngizofisa ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitethela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.